Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo, Makei, Umashobani, Makhumalo Mselegu, the third wife of Musa Mselegu. Uya trained because Wednesday gahle good reunion of RHOD season 2. Anjengoba kufanele ukuthi ngiphinde ngichaze yini lokho ngoba sikuchazile. Ngicela ukunichazela-ke abanye. Angithi uMakhumalo ubelobu nje ekhulunywa ngale ndlela okhulunywa ngayo, reviews and post, bonke nje abantu bebeka imibono because ukubuka i-TV show angeke uhlale ungasho ukuthi iyenza kanjani ama-cast members enza kanjani. So abantu-ke bebenza ama-comments abo ku-social media platforms. Manje because izinto zijikile, lo obehleze ekhulunywa kabi ukuthi uyabhora, usemuva, her fashion sense nje into engabonakali, wenza the opposite. Manje mase kumele ukuthi-ke naye simshayele ihlombe ukuthi-ke hawu ekugcineni, even if beku 2 minutes or 3 minutes, ishow yaba ngoMakhumalo. Yaba ngoMakhumalo ezikhulumela because bekusho ukuthi uMakhumalo uyathula. Angikuphiki lokho nami ngikushilo, ngize ngathi angi-understand i-plan yale production team ukuthi balanda uMakhumalo ene-fan base enkulu and asho naye ukuthi uzoveza a different side. Mase esefikile kwishow usevela as uMakhumalo nje lo othula kakhulu. Zenzeka-ke izigemegeme, zenzeka nje batrenda abaningi. uNonkulu betrenda ngenkinga yakhe ukuthi bebethi uyaphuza engasanaki. So from usizini wami lokuqala ishow nje bilokhu ibhizi ngoNonkulu nokuphuza kwakhe. Yadlula kuNonkulu nokuphuza kwakhe kwangena uPhethali nezimbali. uPhethali wafike waletha imbali kaJojo. The next thing akasaziwa ukuthi ukanjani and ubefuna nje shothi ukuvela ukuthi ukhona uPhethali noma ngabe ubani-ke. Yadlula leyo ndaba. Kwasho ukuthi-ke manje ziyakhandeka-ke itori ngoPhethali lezi singazazi nasebesizizwa ngoba sibuka ishow watrenda kuPhethali. Kwatrenda uNonkulu, uPhethali, kodwa kwase kuba yilento engasukanga kubantu ukuthi hayibo, why engathula unenkinga noMakhei? Because of ama-comments awenze kwishow. Show RHOD reality TV show, yes. Scripted, yes. Fake, yes. Zikhona izinto esingayibala ukuthi why sikubona ukuthi ishow iyi-fake ezi-obvious. Zikhona izinto futhi esingayibala ukuthi why ishow sithi scripted ezi-obvious because angeke kuvele kwenzeke ishow bengekho o-producer necamera nababhalayo or ukwenza i-briefing ukuze kube ne-order nokuthi-ke futhi abantu babhekeni ngoba phela mabenza lama-TV shows bayabheka ukuthi yini etrendayo. Bayabheka ukuthi le show izoba successful masenza ini ngayiphi indlela, kodwa futhi babuye besicabangele ngoba akhona amanye ama-unseen clips or videos or file ale show esiwabona sesiwabona kuma-Housewives mase sithi hawu cha bekumnandi-ke la thina sabona leside. But manje sijabulela uMakhumalo. Wena mawuzoba usathana omncane asingeni ndawo ukuthi manje sijabulela uMakhumalo. Sebanye bathi uMakhumalo uyinyoka, uMakhumalo sizombona omacele omayeni singenaphi kuthando nesithembu. Mayiqala ishow angithi yibo abafikile la bathi sabhorekaye sibona uMselegu kwasha kwacima kanjani. Nabanye bathi sabhorekaye wenza i-event flop plus ufika noMselegu. Manje ube yedwa uMakhei. Even if bambhalelile-ke asiye la nifuna ukuthi siye khona. Even if bambhalelile yonke lento abayisho bamtshela ukuthi uhlale kanje, sithi danki Makhei ukuthi uzikhulumele ekugcineni ukuthi ekugcineni isho ibe ngawe. Angiyona ngisho i-biggest fan kaMakhumalo kodwa bengiyifuna le because bengifuna igezele yanto leya yokuthi uyile nhlobo esisineka phakathi kwabantu. Imagine.
Shuthi ile nhlobo esineka phakathi kwabantu. Phela umuntu onjalo uyasineka. Ukhuluma ngomuntu engekho usebenzise lelo gama leyo ukuthi uyile nhlobo esineka phakathi kwabantu. Already uthi laba bambheke ngaleyo nhlobo phela ukuthi avele loyaya uyasineka. And umuntu uma uthi uyasineka usukuthi kahle kahle network ayiconnect. Ngiyaqhela ukuthi ukusho ngesizulu lokho. So manje silana si-happy for uMaK ukuthi uya-trend this time. Akusiyo indaba yokuthi ubegqokeni, akusiyo indaba yokuthi ubesemuva, akusiyo indaba yokuthi ubenamathele usulisha ngoba uMaK uthe nje lalela. Ngizoyisho lento and ngiyisho sibhekene. Uyayizwa kahle? Ukuthi why ukhuluma izinto ezinje mase ngithola ihug usiswiri. Athi usathane ohamba ngeenyawo. Ngathi hayi kodwa ngeke kuMaK yini manje kwase kushaya nakuthina. Kodwa-ke enye into akusiyo-ke indaba yamaK noLaconco. Ukuthi lento echaza uMaK siyayazi Nkosi yami, siyayazi. Uyabona leyo kulahlelwa ngamakhosi ukuthi ubhale phansi siyijwayele. Leyo ukuthi uchaza umuntu simbone la eduzane. Ngingasasho ukuthi phela ubeshula C. Yabona lento edisho uMaK umuntu ungazi ukuthi wena ureact kanjani. Ukuthi hayibo ibizwa ngokuthini into enje and bakhona even abanye bangabangani uthola ukuthi nje kungene lo mngani seniyaxabana ngalana muhle wena sewumubi. Uyabona nje umuntu onezenzo zobuxoki ngingazi-ke kahle ukuthi ubuxoki yini sengikhohliwe kodwa izenzo nje ezingaqondakali naye ohlulekayo ukuthi angathi akayiboni izinto azenzayo ngoba uthi uyachaza wathi wo ayikho inkinga uma ungangithandi asikho isidingo sokuthi upretend uma ungathandi vele ungapretend umuntu uma ungamthanda umthanda ukuthi kusuke sekwenze njani-ke umuntu ungamthandi nami angazi. Kodwa nikhumbule Nkosi yami sincoma uMakhumalo ukuthi naye uqamile kule show. Uma ithuba livela nayo sengawenza ama-t-shirts abhale lokho afuna ukukubhala kodwa yasathana ukuthi nje yasaba. Samisa mhlambe ithi usathane onje usathane uhamba ngenyawo usathane emhlabeni kodwa uthi iyasabisa-ke. Nani-ke ningabe senithathela phezulu indaba yokuthi hey waze wajabula mhlambe wena awumthandi ubani. Ngibathanda bonke ngendlela elinganayo kodwa mase kufanele ukuthi ngenza ama-reviews ngiyabheka ukuthi yini etrendayo, kukhulunywa ngobani, wenzeni, ngize nakho lokho ngikubeke ngale ndlela engikubone ngayo nawe nayo indlela okubona ngayo. Nanokuthi-ke ishow ayikho 100% real. Ngakusho kudala ukuthi wonke ama-show ala eMzansi mabethi reality TV show amanye awo awavezi iqiniso. Thina sibona u10% ezinye izinto ziya-edithwa. Sengaxabana nabantu abaningi ngibachazela leyo nto. Even uyajola 99 ngikholela kulokho ukuthi kokunye kuyaphekwa ukuthi hayi asiyenze show ngoba phela nayi iseyikhona. Even lena bekuyini Stina Redemption ukhona abanye abakhuluma nje isitori esingahlangani kodwa i-reality TV show. Even i-host yasho yathi hayi kuyaqala ukwenzeka lokhu le story senalihlangani maybe niqamba amanga. So asingayibanga into ye-TV ukuthi wena ubone kanjani nabanye babone kanjani njengoba nje kunabanye abathanda uSurisha because umature, abanye bathi uSurisha ngeke uyabhora ngoba uthula kakhulu kwishow ukuthi u-rich. U-Annie ngalana abanye bathi ngeke nje uyabhida nje uyabo u-childish akaphume. Ngala abanye bathi u-Annie usho into injengoba injalo. Yabo akwenzeki kodwa kusho ukuthi manje ngoba wena sewuthanda ubani uyi-favorite yakho sekushola ukuthi-ke angazi ukuthi akube njani. Uzoba nayo i-favorite nabanye banayo i-favorite. Sizokhuluma ngabo bonke because bakwishow ukuze benze ishow ibe yi-success. Bathi-ke izinto abazenzayo is for entertainment. So thina why-ke sekumele sibe nento ethi ishu
Hayi bo, sekudlala ngathi uMakhumalo uyatrenda. uMakhumalo ukhombisile ukuthi uyakwazi ukuzikhulumela, akanankinga, and into uyisho ngqo. Scripted or fake, akusho lutho. uMakhumalo yena uthe no, ungangihagi. Yabo uma ungangithandi, hlala nakho akunankinga. Ungakhuluma izinto eziningi mase uyabuya uzonginika ihagi ewoma uthi sweetie. Sekuyimo bitter. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.